Lolu hlangothi lwamalungu e-NFP aholwa yiloyo oyiphini lemeya yomkhandlu weTheku uZandile Myeni kanye no-Ivan Barnes babambe ingqungquthela athi ngeyokukhetha ubuholi bayo obusha beqembu. Abantu abanominatiwe for president we have uZandile, and for president again we have uBarnes. Lolu hlangothi luthi lwenza lokhu olwayalelwa yi-IEC ukuthi bakhethe ubuholi ukuze bangenele ukhetho lwangonyaka ozayo. The only leadership that will be recognized by the court and also be recognized by IEC will be the leadership that will be elected in this sitting. Kusenjalo olunye uhlangothi lona luthi aliyazi lengqungquthela okuthiwa iqhubeka eThekwini njengoba lona lisalinde isinqumo senkantolo yaseMgungundlovu sokuphonsela inselele i-IEC ngokubenqabela ukungenela ukhetho. Njengeqembu asibazi labantu abahleli ingqungquthela, asibazi laba bantu okuthiwa bangenele izikhundla zobuholi. Kanti luphinde lwadalula nokuthi selibahlinzekile ngencwadi zokubamisa eqenjini labo abayingxenye yale ngqungquthela eqhubekayo. Isinqumo esithathwe iNational Executive Committee emasontweni ambalwa edlule saphasiswa na-NWC sokuthi akube khona abantu abathethelwa inyathelo abayingxenye yale conference okuthiwa iyaqhubeka. Luziphendulela uhlangothi olubambe ingqungquthela luthe babamisa kanjani nabo bewubuholi obungekho emthethweni. Kodwa uma uqosha umuntu kusho ukuthi wena lo muntu umqosha ngoba you are in a position yokuthi umqoshe. Ngeke umqosho ungaka position yokuthi umqoshe. Iqembu iNFP akucaci ngokuthi lizoba ingxenye yini yokhetho lwango-2024 njengoba kusalindwe inkantolo. Ngomfumfu nonyaka i-IEC yamisa leli qembu engeneleni ukhetho ngenxa yobuqembuqembu ngaphakathi kulo.